Hhayi ukuthi si-perfect and hhayi ukuthi sizoba perfect. Siyenza nje ngoba vele ngithi sifuna yona impumelelo. Kwamele senze sibone ukuthi ngokwenza kwethu kwenzakalani. Ngiyangithola. And akumelanga sisabe or basho siya-give up ngoba kwenzakaleni, ngoba noma siqala ukwenza sisuke singazi ukuthi izosifike, sizofika noma ngeke sifike yini, and sisuke singazi ukuthi kuzokwenzakalani phambili, yabona, ngoba impilo le kwenzakala noma yini uma uphila, yabona. Mara ukuza kwamukela nje ukuthi noma kungenzeka noma ngabe yini, yabona, ya, bese ungalokhu ucabangana naleyo nto, ucabange lokhu wena othi uyakwenza, niwenze le nto ufuna ukuyenza, yabona, uyenze nje iphumelele nje ngothando nje kuphela. Uyangithola? Ungalindi ukuthi ufuna ukuba perfect uma kumele wenze into, soze ube perfect. Ubani wake waba perfect? Asikho perfect. Ama-mistake siyawenza, amaphutha siyawenza, amanye siyawabuyelela, kodwa akumelanga u-give up uthi hayi, phutha phutha phutha, ulokhu uzigandelela ngenxa yephutha elinye. Ha-a, tshuna into yakho mfowethu, wenze okwakho uphume, udlule emaphutheni. Iphutha maliza liza ngokuthi kumele kube nento oyifundayo kule phutha. Uma sewuyifundile le nto, uyayiphutsha le nto, uleke iphutha, ukhohlwe iphutha, wenza into yakho ngendlela engiyo. Khumbule ukuthi kwanje wake walenza iphutha, akusamelanga uphindelele leya nto wake wayenza. Sekumele manje uchubeke ngempilo yakho, uye phambili, ungahlehli. Noma sekuthiwa zifikile iy'vunguvungu zizama ukukuhlehlisa, wena ungahlehli, ngoba uyazi ukuthi wena ufunani, ngoba usebenzela phezu kwale nto oyifunayo. Ungamoshi isikhathi sakho, lesikhathi onaso sadlula, sidlulile, asiphindanga sibuye, phindanga uphinde ususithole. Ela namhlanje ladlula, lidlulile, so kumele usheshe uyenze lento yakho, ungasheshi mawala, sebenza kahle, uhambe kahle njengonyawo lonwabo, but uyazi into yakhe kuyona, uyikhande lento kancane kancane, uzazi wena ngokwakho, ungazazi ngoba batshutshelwa umuntu ukuthi wena uyinto ekanje. Wena iba yilento wena oyiyo, lento oyizwa ukuthi uyiyo, phile yona, zenzele okwakho ngothando nje kuphela, ujabuliswe yiko kwakho, ujabuliswe yikho ukuthi uziphefumula wena, uziphila wena, uzitsho nje, uzithande, hloniphe ngothando nje. Elami igama Ekloduma, ngamamela ingoma zami kuma-Spotify, ungathola nalezi engithi ngizikhipha mahhala ngokuthi ungithumelele i-email utekloduma@mail.com, vele ubhale nje ukuthi TD Mix 2025, nikeza leyo mix, nikeza i-mix 1, nikeza i-mix 2, nikeza i-mix 3, ngoba vele ziyi-3 kwamanje, yeah. And futhi sengiba ne-contact nawe ukuthi nanoma ngikhiphe ezintsha ukwazi ukuzithola kuqala singakangeni kada kuma-spot what what. Angithola, angithola, yeah, vukuthando.